anxafe. Amen. Ucabanga ukuthi njani silethela abantu abanje ucabanga ukuthi thola umuntu onje ukuthi ungilethela iphara ngilethela umuntu onje ngibambeleni ifoni yami ngayitshontsha lo Sithembisi phela manje sekho safe asekho safe iphara yo sizani come on my sister. Hey, what's good people, it's your boy here, Mr. Blessings guys. We're back again with another banger guys. As you can see here guys, I'm got one girl versus one boy. I'm here with Sicho Lama Nralama 1.1 Muratata, one man one bullet, can't tolagala, but I'm happy in the test of joy. Damn man. That's a bar. That's a bar. Sicho Lama. Yeah, Sicho Lama. Oh, Sicho Lama, what do you look for in a relationship? Yo, I'm fitting Funumuntu to Zonagagel, but and then Funumuntu to Tim Ferry. Masila Perumin. I couldn't change it. Damn man. Like what do you mean? Like in fit Funumuntu to fit like Angnagagel and fit like Kashashi has in Funumuntonja. Umuntongenega Bantui. Yeah, I understand. Then when I'm Kulmang 8 tiles is a empty no turn the stylus in Jan. You Minang Kulumuting turn the stylus in Jan. But as long as or really as a very my mission are not picking. Beg and fit. You don't go to Minang Tanda like it's dog is active. Mfuna Zenze, that's all. I'm going to work. Damn, man. I'm here with. It's a girl concerning known SKP Salsa like a Korean Agna Gitimus. Asanga sathi khona cheating. What do you look for in a relationship? Ngifuna umfana onemali. Unemali ononayo wona. Ngiyayiphanda yena mele abe nemali. Uphanda ngani? Like umuntu uzalela ukuphanda ngiyayiphanda ngendlela eziningi. Lo ngathi ufana ne goalkeeper Kaizer Chiefs kusho ukuthi uvulela yonke into that's why uyayiphanda. Vulela marube nemali. Wena ngathi uyela ama type lawa agulayo wena. Hayi. Nama ngidrop ngizosuka ngithola kuwe wena i3 letters unayo. Kopya kabani wena? Hayi wena ungizongiphaphela wena. Awona lona HIV iqale ngaye uyo spreader wonke lamantombazane eSivory. Hayi come on guys. Senyalwa before niyaqala lo. Uyaphapha. Ona masisa utuya kana mali maruthi ufuna imali. Mina nginayo imali. Ungithatha cheap wena. Ona nemoto. Uzongithatha nemali. Umazileka nje umntaka namoto. Uyamuzwa lo ukuthi bamba inkunzi laba baseJozi la ukuthi bathi lethi phone. Yo. Sisekake. Since uthi uyaphanda wena. Ithini body count yakho? Hayi body count like we listen you don't judge angithi. Yeah, don't judge. Iyaphanda uzwile. Uyasambuza. Fakazile. Yo. Count yakho. Singibona. Ithenga ama ghost lo. La sozo calculate. Namanga uphanda. Hayi wena. Wena ngithenga ama doctors 20 rand uyale. Ne20 yadlula. So guys, listen guys, I'm gonna give you at least 2 minutes good for you to get to know each other. Nibize nama bodyguard ngoba khuluma amasimba ngizombeka phansi. Wena ungasondeli. Uyabanda. Ngani Uyabanda. Yabona sengila iduze manje ngisho uyafudumala. Nama ngifudumezwa imara shapa sikholapho. Sharp wena. I'm right. Bathu bani igama? But you can't uyalizwa now can tholakala. No, Kensani. Yeah. Hayi ngakuzwa Kensani. Lihle ne? What? Bangabeka mina ne girlfriend yakho bano vitikini. Angithi uzwile thoya. Unama ngigirlfriend yakho ivitika njengembuthi anyanisi ningambona kanti ulala ijwa. Wena uyaphapha wena. Wena kantoni wena. Kanti wani silethela bo aviation. Hawu fresh angabona khuluma kanjalo ko fresh mtsheleni. Chum asifi. Kokhuma ya chillax. Asikho ku wrestling ima kancane. Ibani ku wrestling? Cabanga ukuthi kuhlala. Kokhuma ya mana chillax man. Khuluma kahle. Mr. Bless kanti ungabi vandal iba handsome. Hayi. Ibe handsome kanjani nawe ivandal? Wena uyiphara wena uyabona ufuna ukungimisela itext. Awukukhulume kahle man. Lo driver ama taxi lo ana. Udriver ama taxi sisi. Ngingayi drive taxi lo ngesitweni ungana moto. Ngijabula kahle. Mangibona wena ithemba lami liyabuya. Udrive taxi mangibona ngithi ithemba lami liyabuya ngisasho mangizobona igirlfriend yakho ngizobele ngiquleke. Mina ngitshela ukuthi ngabona igirlfriend yami. Angathi ambetha kuwe. Iyo yona le bithikile. Hayi wena ngitshela ngento enengqondo ungangitshela into ezibithikile.
phelile ayisana taste mayihambi yaphaphatha ifana neyakho sile ngesidunga yazi akho amasimbo zawakhuluma uhlala phi hlale Ivory yeah yo we Ivory yazi Ivory phethe izinja obvious Ivory yonke seyakwazi wena ngithi uyabavulela wena uyinja bakushela amathambo ngiyinja kusho ukuthi ngiyabonakala ukuthi ngiyinja vela ngithi ngumtshito uyakhonkotha ngithi bakushela amathambo udla ama after taste ngiyazi ngidla amathambo wani no KFC yona KFC ugcina ngokuyibona eTV awuyazi wena manje ngakuthengela yona amasuka la yona ngathi uyapop kanti Master Plus wani sibethela abantu ugcina ngokusho sibethela bo-aviate uthe ufuna umuntu onjani uthe abe handsome ngiyambona ukhipha ubuphara bakhe barashap ushapa ngithi ancafi nje wena boqabanga ukuthi njani boqabanga ukuthi njani silethela abantu abanje boqabanga ukuthi njani imnaye banopesa guys wena ungaze ngenza igirlfriend yakho nithi ngishayele social distance ngoba uzongiphakela icorona sondela uyaqala ukubona ishiseli kanje angimangala umanda uyaqala ukubona ishiseli kanje mfethu wena khipha amamasi ngangikhiphisa uyaphapha lo ungilethela umuntu onje ukuthi ungilethela iphara ungilethela umuntu onje ngingibambeleni ifoni yami angayitshontsha lo Sithembisi phela manje sekho safe asekho safe iphara yo sizani come on my sister iphara leli shama boy chamela kanje abantu angimangala bathi bafuna amadaka ensenza makaleli iphara so it's not a match guys you saw guys ngizamile no match this is the end of the video guys. Don't forget to like, share and subscribe. Danko.